أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ngicela u-Allah angivikele kuSathane ongathandwa. Egameni lika-Allah onomusa onesihawu. U-Allah uyasiduduza bafowethu, nina nonke maSulumane, nina nonke ma-Muslims enikule ndima engikuyo eniqhubekisa umlayezo wobunye buka-Allah ezimpilweni zabantu, ezindlebeni zabantu, emehlweni abantu, noma kuphi la nikhona, nazi ukuthi nizothukwa, nizohletshwa, nizobanjelwa uzungu, nizobekelwa ugibe, nizobekelwa ama-net ukuthi anibambe, ukuthi nibhajwe kuwo. Kuzoba nabantu abamendleleni abamendleleni yenu, nizosongelwa, nizozingelwa, nizosatshiswa. Kodwa lalelani-ke bafowethu, asizenzeli thina, senzela umdali wethu, kusho yena. Wathi fa innama alayka albalagh, okwenu kwenzani? Ukuthumela umlayezo, ukutshela abantu umlayezo. Umsebenzi wenu nje yiloyo, ukuthumela umlayezo kubantu. Wa alayna alhisab, yimina mdali wabo engiyobehlulela. Nina batsheleni nje umlayezo, yimina engiyobehlulela. Ukwehlulela kusezandleni zami, khululekani nina nje batsheleni kuphela. Lalela-ke, u-Allah sezenzekile zonke lezi zinto lezi manje uyasiduduza uthini? Ya ayyuhalladhina amanu, onina enikholwayo, isbiru, Allahu akbar, bambelelani, hold on tight, Allahu akbar, wasabiru, bambelelani ekubekezeleni, nibambe niqinise, warabitu, futhi nilindele ukubhekana nesitha seqiniso ngayo yonke indlela. Bambelelani niqinise ekubekezeleni futhi nilindele ukubhekana nesitha seqiniso ngayo yonke indlela. Allahu Akbar. Uma ngabe senikwenzile lokho, wattaqullah, bese nesaba u-Allah. Bese niyazithoba, bese niyazinikela, bese niyazehlisa ngaphansi kwentando kaMdali wenu. Uma ngabe nenze njalo, la'allakum tuflihun. Allahu Akbar. Ukuze nenze njani? Ukuze niphumelele, ninethezeke, umdali wenu ahlale ejabulile ngani. Sengathi-ke bafowethu umdali angasenza siqine ekukholweni, sibambelele ngayo yonke indlela esingabambelela ngayo, sime eqinisweni noma abantu bababele iqiniso, kodwa ekugcineni umuntu iqiniso liyibaba linjalo liyamkhulula ekugcineni. Wattaqullah la'allakum tuflihun. Nesabe u-Allah ukuze ninethezeke, ukuze niphumelele empilweni. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.